Sanibona. Ninjani? Niyaphila. Sibonge sithembe niyaphila guys. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nibe khona la subscribing kwi channel yami nokungifollowa ku TikTok. Thank you so much guys. I appreciate it. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela bonke abanga subscribe ukuthi benze kanjalo. Baqhubeke besupporta lama channel amabili oku YouTube ne TikTok kaMfoka Mkhonza ukuthi benze kanjalo. Siyakhulisa i-channel yethu ku Facebook ku YouTube. Siyakhulisa futhi i-channel yethu ku TikTok, so sidinga more followers and subscribers. Siyabonga. Ngithi nje ake ngidlule ngokusheshsha la ngiphawule ngendaba yokudicilelwa phansi kwegama lika Baba Zuma, president wethu ku MK Party. Yabona uPresident Zuma is very busy. Very busy. Not just yena. Our leadership ku MK Party is very busy. It's very busy. They don't have time empeleni to respond entweni ezingenamsebenzi ezikhulunywayo ngabo as leadership. Specifically ubaba uJacob Zuma. Ubaba uJacob Zuma selokhu bakhuluma lokhu nalokhu yangaye. He's quiet and doing his job. Aka respond. And uyabona the way abamgcona ngakhona ukuthi bafuna phendule, bafuna respond, but he cannot leave what he's doing and spend isikhathi responda kubantu abafana noFikile Mbalula. Ozwayo nje ukuthi noma bekhuluma they are hurting inside. Babhlungu ngendlela okwenzeke ngayo kuma elections esisuka kuwo. And they know very well ukuthi konke lokho kungenxa kaBaba uJacob Zuma oshiye noma oyekile ukuvotela iANC, wahamba nabantu abaningi abashiye iANC bayovotela MK Party. So yabona nje maye ekhuluma uMbalula ngoBaba uZuma esho zonke izinto ezibonisa ukwehlisa isithunzi nokuzama ukwehlisa isithunzi nokwenza abantu ukuthi bangamhloniphi uBaba uZuma. Uyezwa ukuthi uMbalula is hurting, and the way he speaks you can even doubt and don't believe ukuthi lo uyi-Secretary General ye-movement efana ne-ANC. Ukuthi i-ANC ibe no-Secretary General okhuluma ngendlela uMbalula akhuluma ngayo kukodwa nje. Kuyakutshela ukuthi i-ANC ayisena lutho uma sikhuluma ngama leaders. Empty. It's so empty. They are now taking each and every opportunity evelayo bayisebenzisa against uZuma ne-MK Party. Uyayibona nje ziningi izinto ayikhulumile. Okunye ayakhuluma recently wakhuluma even ngoCommander Floyd Shivambu ukuthi uShivambu MK imshaye ngeconstitution eyenziwa nguye. Uyabona they have nothing to say now ngeANC yabo, but they have something to say ngeMK Party ne-leadership yeMK Party. In short, ANC is now campaigning using the name of the MK Party and its leadership. They are so empty, they have nothing. Zonke lezi zinto nje uMbalula bezikhuluma ngoZuma kuhlekwa ke. You ask yourself ukuthi lezi zinto abeyikhuluma ngoZuma zenzani ke kubantu? Zibenza ukuthi bahlehle kuMK Party, bahlehle kuZuma. Ingabe labantu abahlekayo lapha nje oba ekhuluma sebazobuya bavotela iANC? We don't know. Angeke size sithini, but into engayisho nje ukuthi our leaders are so busy. They have nothing to say or respond to
kulezi zinto ezikhulunywa oMbalula, because they are so busy building the MK party, because iyakhiwe i-MK party and abanye abantu abakha i-MK party yibo laba ababukelwa phansi nabadelelwa yibo Mbalula. For example, uShibambu lo wakhuluma ngaye, uShibambu, even though esosiwe esikhundleni sokuba SG, as we speak is busy ngama duties e-MK party namanje, and akekho just busy nje, uyakhuluma nange-MK party, ngezinto ezenzeka ku-MK party, okusho kona ukuthi is still in the MK party fully, akujiki lutho. Nalaba akholelwa ukuthi kungenzeka resign and all that, asazi ukuthi lokho kuyobasiza ngani khona resigner, because at the end of the day i-MK party izoqhubeka, and akaze asho uFloyd ukuthi kukhona into emphathe kabi ku-MK party. In short, konke okwenziwe i-MK party kuye in terms of a decision yokumredeploya uaccepte ngazo zombili izandla uFloyd Shibambu, ngazo zombili. So angazi ukuthi yini engenza ukuthi abantu bakhale kangaka futhi bakhulume kabi nge-leadership ye-MK party, but angikho lapho. Bengila kulezi zinto ezikhulunywa ngobaba uZuma ikakhulukazi ne-leadership ye-MK party ukuthi silathi na njengomfo kaMkhonza nabanye abakhona la ku social media sizoyidefend i-MK party, because thina we have all the time and we are here and we are listening to the opponents of the MK party. We are here to defend the MK party. Sizoyidefend the MK party ngendlela esingakhona ngayo kuyidefenda. Ngeke size sithule kukhulunywa kabi nge-MK party ne-leader ye-MK party ubaba uJacob Zuma. Sizomrespondela because he cannot respond to anything or to everything ekhulunywayo ngayo, because lokho kungamenza ukuthi ayeke ukufocus ezintweni ezibalekile zokwakha i-MK party. Unama priorities amakhulu kabi ubaba Zuma. Leadership ye-MK party nama priorities amakhulu kabi efocus kuwo. Yabona nje kule ndaba le, for example ka Commander Floyd, mani ngabheka ukuthi ubaba uZuma uthule kangakanani, is mum ngale ndaba le, thulile Chedu, and kwashiwo even kule press briefing agcina ukuyenza umsholozo ukuthi the case ka Commander Floyd ukudiscussa ngayo is closed, and it's closed. Yithi kuphela nje singakhuluma ngayo, but leadership ye-MK party no, let people talk ngendlela abasho ngayo yonke into labayishoyo ngoZuma, bemgcona besho yonke into, because mawungabheka la ku social media kukhona nabanye nje obonayo ukuthi cha impela umsebenzi wabo la ku social media ukuthi basebenzise nje ithuba abalitholayo nanoma yiliphi babuke abangakuthatha njengama weakness e-MK party bese bayakusebenzisa ngokuthi bakukhulume benombono nebelief yokuthi lokho kuzokwenza ama supporters MK party ayeke ukuyisupport. Yilokho engizokusho. Yabona umuntu ongathi uyayeka manje ukusupport MK party ngenxa yalama recent developments aku MK party na ngenxa yalama belief abanawo ukuthi i-MK party iranwa outside the offices of the leadership. Laba bakholela konke lokho bese bathi bayishiya MK. Mina ngizokusho ukugcwala umlomo, if uthi wena njengamanje hayi mina sengiyashiya MK party, hayi bengiyithanda hey, umuntu oyaziyo into abeyilandela from the beginning MK party ngeke aze akhulume kanjalo, ngeke. Yabona laba abahleli ku MK party namanje, even after wonke lo msindo ke waba khona kulamalanga, kodwa bathi thina si MK asididiseki. Those are real MK members. And manje we've been told zisuka ebhandeni ukuthi
kuzongena nabantu abangafanele ku-MK Party, lokho kubizwa nge-infiltration. Kunzima ukubabona labo bantu ngoba abanye sigqoke nabo izikipa ze-MK Party, sisho kanye nabo sithi Commander Morning. Kodwa labo bantu bathunyiwe, abanye abakathunywa, bazizele ku-MK Party ngenjongo yokuthi bazobuka kwenzakalani, bese beyuza izinto ezenzeka ku-MK Party against the MK Party. Njengoba nje sebasho bathi hayi sengiyayishiya, bengithi ngizoqhubeka ngiyivotele nangokuzayo, ngayivotela last year. Yebafowethu, siyabonga ukuthi wavota nge-29 May 2024. Yi-decision yakho futhi ukuthi uzovota kanjani next year ku-2026 elections. La ku-MK Party abantu bayazizela, angazi niyakulibala lokho. Umuntu uzizele ku-MK Party akekho obiziwe noma ofosiwe ukuthi abe la. Umuntu uzizele ngoba enezizathu zakhe. Umuntu uvote ngoba enezizathu zakhe ukuthi avotele MK Party. Yiloko nje ngifuna ukugcizelela. Uma kuwukuthi wena uthi manje hayi sengiyayishiya, sizothi thina hayi khulileka vele usebenzisa ilungelo lakho. Ngeke bese sithi hawu mfowethu, no, we cannot do that. La ku-MK Party sifuna abantu abaziyo ukuthi bazokwenzani la. Why are they here? Yabona nje mina ngihlezi ngisho lento futhi ngizoyiphinda. I've been saying it for many years. Abantu bethi uyambona lo Zuma wakho, even as president. Uyambona ke manje usaqhubeka nokumsupport enze kanje. Ngithi mina forever Msholozi akushintshi lutho. Ngimemva kwakhe. Buka manje economy izo affecteka ngalama decisions awenzile, ukhipha minister, ufaka abanye president. Sithi thina Msholozi, you are the man, we are behind you. Namanje kusenjalo. Ngeke usizwe singena la sithi hayi sesiyangabaza ke manje ukulida, never. Because we know what's going on la kwipolitiki ya South Africa, and we know what's going on empilweni yelida yethu ubaba uZuma. It's not starting today. Lezi zinto abayishoyo nje ukuthi hayi ubuholi bukaZuma abuthembisi, oMbalula abazama uzothi uMbalula samonyula uZuma noma samkhetha uZuma thina singamazi, kusho uMbalula. Samkhetha waba umongameli we-ANC singamazi. Sitshelwa yilaba azabalazana nabo ukuthi hey nina bazobhani lo muntu. Yezwa kami. Samkhetha kodwa sambeka. Uthi manje sesiyazibonela ukuthi unjani. Okusho ukuthini? Uyakutshela uMbalula ukuthi ingqondo yakhe yayivele incane kusukela kudala. oMbalula ama decisions short babevele bengayithatheli, babethathelwa, because they didn't know what they were doing, why they were supporting the idea of electing uZuma. Benziswa ngabantu abaseduze nabo ukuthi hayi simvoteleni and all that. Okusho kona ukuthi umqondo wabo nalento abayenzayo kupolitika abayazi, they are not clear. Because if you know for sure ukuthi why wenza le decision le, ngeke uzudidiseke nanini. You know, that's your identity. If uyazi identity yakho, uma nje uzazi ukuthi ungubani wena, you can never waver noma sesekwenze njani. Yingakho ke ngifuna ukuthi lana kulezi zinto ezikhulunywayo ngobaba uZuma nalezi zinto ezikhulunywayo ngeMK Party bezama ukusenza ukuthi simbuke ngendlela ehlukile kule esimazi ngayo. Thina ma real supporters kaZuma nababelievayo kwivision kaZuma, khohlwana ngeke nize nisijike, ngeke, because we know ukuthi uZuma what does he stand for eSouth Africa. Yiloko nje ngifisa ukusho. uMbalula nabo bonke abagcona uZuma nabazama ukudicilela phansi iMK Party, sorry, siyi-MK Party thina futhi soyiphusha, so defender MK Party, so defender nelida yethu.
sidefende futhi nayo yonke nje leadership ye-MK Party kuzo zonke lezi zinto ezikhulunywayo ngayo. Uyayibona nje uma ngabe kulokuthiwa nje hayi lesi stokvel into yefamily vele ubaba uZuma ungowasenkandla elapha enkandla unezingane zakhe oduduzile abamsupportayo kulomsebenzi awenzayo wokwakha iMK Party ngenhloso yokuthi kulekeleleke lelizwe lase South Africa. MK Party yakhiwe ubaba uZuma, yakhiwe ifamily yakaZuma, iMK Party. That's true. Isungulwe ubaba uZuma. So thina sizosupporta lokho okushiwo nguZuma nefamily yakhe ke. Ngoba siyakholelwa kuko ukuthi ikona esikudingayo kulelizwe. Ama ideas aku MK Party, constitution ye MK Party iyona ezosidirector ukuya phambili, ezosiguide ukuya phambili, asididiseki kulo. So nje uma ngabe abantu belokhu bethi family stokvel, sisupport ifamily, sicebisa ifamily kaZuma, sicebisa umuntu esimthandayo nesimthembayo, alikho iphutha lapho. Uma kuwukuthi uyaceba noma uyanotha ngokuba neMK, ayikho into esijabulisa njengaleyo thina. Because siyafisa ukuthi ahleze ejabulile umholi wethu vele. Yiloko esikufuna. Nifuna lamba abephuwa. Yeah? Ngiyabonga umfoka Mkhonza lo, ngiyacela ni share and subscribe and follow sikhulise channel yethu. Ngiyabonga kakhulu, sodibana in the next video. Nikhumbule njalo uma sifika ku-5,000 ikhona isithembiso esenziwe ubaba uNkosi zomlandelela kuso. Ngiyadinga ukuthi kwenzeke lokho akuthembisa. Ngiyabonga kakhulu, niphile bafowethu.